Nani kephi usisi wami ephuma ebusuku eyobona umfana. Kanti uzothi mebuya efica uma ehleli phe kombhede emlindile. Bafethu ngizoshaya fole ndaba. Okay, usisi wami useyajola ne. Bese thola usisi wami silala endlini eyodwa vele niyazi nani. Siba u4 ekhaya amantombazane siba u4. So aphume ebusuku vela sitshela ukuthi uzophuma ehambe yobona umuntu wakhe njani kukude kamfana. Kodwa bazohamba ngeenyawo like manishesha niyashesha ukufika yabo kodwa ngeke uzuhambe ngo8 uyitshela ukuthi uzobuya ngo11 no kuseduze kakhulu lapho. Okay. Hayi asho ke ukuthi mase nivala nivale ningakhiyi yabo ningakhiyi mase nivala niphushe nje isicapha mina mase ngibuya ngizofike ngivule yabo. Okay. Hayi ehambe ke yekamfana. Yazi nje ahambe nje ngabo 10 kanje yabazali sebelele angazi ukuthi yini eyavusa uma ukuthi ezonokha endlini yethu because usually akeze uzonokha endlini yethu. Mhlambe kufika ubaba ezocheck ukuthi silele yini naye futhi uma ngaphandle anokhe like khumbu or abize umpume senilele yabo. Hayibo uma mefika evula isicapha engene vele sasingakhiyanga nathi. Mengena silele like simboze senze ngazi ukuthi singaphaphami nokuphaphama vele sasesilele. Kushuthi akhanyise abuka ukuthi siyashoda azivuse qale ngamkhumbu uphi usibanibani ngithi mina ngiqiqa amehlo like athi hayibo ngiyabuza uphi usibanibani ngithi mina hayibo akekho yini uyochama ngithi uyochama avuse wompume noqolo uphi usibanibani ethi nabo hayibo uyochama kade ekhona nje lana like siyasapha nathi kusho iqiniso because obviously manisho iqiniso mafethu kusho nani nayenza lento le because why ningashongo ukuthi usibanibani nangeqe ebusuku yabo sizoshawa sonke phela makunjalo senza hey kade lana nje kusho uphumile manje uyochama wena ma ungene kanjani lana because bekhiwe eminyango athi ngifica isicapha singakhiwe mina musani ngenza isilima nina uphi usibanibani hayibo sithina ngeke kade lana lo uyochama kuvusa ubaba ezelana hawu ubaba unehaba ke hawu makhubisa lezi ingane seyikwazi ukuphuma ebusuku silele thina sithi ingane ilele ngali yakanti ayilele zona ikwazi ukuphuma ebusuku niyamazi nina lo yabo ubaba uyakhona ukumhlohla umama ephampe kwangempela ngigcine sithethiso kakhulu ubaba ukhuluma something ayikhulume ngomoya ophansi uthola ukuthi uzuyahleka but uma uzophampeka athi niyamazi nina lo ukuthi uyephi ngeke kwenzeke ukuthi umuntu nilale naye la ningazi ukuthi akekho uphumile thina hayi asimazi ubekade khona la elele shuthi mhlawumbe uyochama mhlawumbe ukhishwa isisu because uke wakhuluma indaba zokuthi ulunywa isisu before silale mhlawumbe ukhishwa isisu hibo athi nje ubaba asihlale la simlindi behlale boba u2 belinde bebona ukuthi akabuyi like kuze kushawa 12 1 lutho kubuya intombazana ma athi ngisayovusa obhubeni hambe yovusa ibhudethu omdala hayi phela usibanibani akekho uphumile uhambile hey beze la endlini bezobuza yabo nje kwakungathi sisecourt nje lapha ya manje nina nisho ukuthi nilele lana nibona ukuthi usibanibani akekho thina nabe singaboni ukuthi akekho hayi nisenza ilima phela nina manga nina niyamazi lokuthi ukephi and nina benifuna umkhavela yini zithini ngani kahle kahle bhuti wami ke loyo lapho sesiyaqhaqhazela yabo bhuti wami methi nje hey ngeke ngiyabashaya mina lapho uzodonsa noma yini khona la uzosishaya futhi ngesize siphume sibaleke ngoba uzokwenza sure ukuthi asiphume sibaleke ngasibhaqa nje sonke soba u3 nje kungabi indaba zalo lutho hayi angasho ukuthi asishawe asuke lapha phuma athi hayi usawulala uzoyibona kahle kuseni le ndaba yethu kodwa akayizwa kahle hambe endlini yakhe hlala uma ezethu kulala kancane embedeni ephinde evukele ukuthi intombazana ubuye kuthi ngabo 3 kanje mifika intombazana ifika inokhe windini benokhe windini athi phuma ngicane ngivulela
sithule nathi sithule athi uyavula isicabha sikhiwe aphinde nokhe futhi boma sendele yini khumbu ncane ngivulele ayibo sithule sike lapho masuku masivula isicabha azevela isicabha engaphandle kuse siyavuleka engene methu uyangena nangu uma uhleli pheko umbhede nangu uma uhleli pheko umbhede la usuphuma aphi wena hey woma like yabo guys into mayenze ungayilindele into mayenze ungayilindele ekseni sakhuluma esinye istory so kukhona obhuti bami la so kukhona nobaba so hey kwaba indaba enkulu uma wamqhuba ngakusasa wamisa kamfana uma akadlali ke kanjalo kwasikusa nje ngabo 5 kanje 6 wamqhuba uma wamisa kamfana sembhaqile unjani imvimbo wamqhuba wamisa kamfana wathi efika kamfana wathi ngithatheleni nansi ingane yenu ngithatheleni sidodwesweni ngilele mina lapha ekhaya umfana wala ekhaya usifika lapha ekhaya uzothatha ingane yami ngithatheleni ke yona cause vele kushuthi ngifuna kube hey guys abazali